Owezempilo ukhuthaza abantu ngokuzinakekela kanti ngase kube nelinye ibandla LAMANARAZETHA. Nazi indaba ze-1KZNTV nifundele ukuphilana okaCibekhulu komzimba umntwana uyakhuleka kini nabesilo. Sanibonani. Isaguga esineminyaka engama-70 yobudala saselokishini laseSikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal uGethi Mbanjwa ugqugquzela abanye abangangayo ukuba bathathe umgomo wokuvikela umkhuhlane wokhuvethe. Ekhuluma nabezindaba uMbanjwa emva kokuthatha umgomo kuuhlelo lokugqugquzela umphakathi ukuba kugome nobekade lihanjelwe kungqongqoshe wezempilo kulesifundazwe nomagugu simelane Zulu esikoleni iDlangezwa ugqugquzele abantu ukuba ke baqhubeke nokufaka imfonyo. Njengoba umnyango wezempilo esifundazweni KwaZulu-Natal usuqalile nohlelo lokugoma umkhuhlane wokhuvethe kwabadala abangaphezulu kweminyaka engama-60 othisha nezisebenzi babonakala beya ngobuningi babo esikhungweni sokugoma eDlangezwa ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo. uGethi Mbanjwa oneminyaka engama-70 ubonakala engathukile futhi engenakho ukusaba njengoba egqugquzele nabanye ukuba bagome baphinde bagqoke nezifonyo. Okubaluleke kakhulu ngokuzothatha kwami ivaccine ukuthi bonke abantu abadala kubalulekile ukuthi bayisebenzise ivaccine ngoba iyinto engasiza, kodwa futhi mina okubaluleke kakhulu kimi ukufaka imask nokugeza izandla ngoba iCovid akufanele sithembele ekuthenini ukuphela sizoyivikela ngemask. Lesi sikhungo besihanjelwe ungqongqoshe wezempilo esifundazweni unomagugu simelane Zulu noveza ukuthi bakulungela ukubhekana nehlandla lesithathu lomkhuhlane ukhuvethe nolibonakala seliqalile esifundazweni iGauteng. Usimelane Zulu uphinde wagqugquzela abantu uba bagome ukuze bavikele ukhuvethe. Siyacabanga ukuthi si ready uma ngabe sibuka inkinga phela ukuthi abasebenzi bezempilo nabo bakhathele uma ucabanga nasikhumbuzana nje umnyango wezempilo siqala ukusebenza ngeCovid-19 ngoMarch ka2020 and sesiudlulile u12 months siya ku18 months manje belokhu besebenza bengamile. Lapha kubonakala izinhlaka ezahlukene esigomo okuhlanganisa izimeya othisha abefundisi nabemboni ezokuthutha nosaziwayo ngenhloso ukugqugquzela umphakathi ukuba wenze okufanayo. Ngiqeda ke nami ukuthatha ivaccine and bengisaba ke nami njengenjwayelo but ke after ukuyithatha ayikho into wrong engizwile namanje ngisazizwa ngiright. Sengazathi bengenzeka uDepartment of Health njoba usimemile nathi ukuthi sibe khona la nasemarenke engathi bengenzeka ngoba abashayeli bethu angeke bekwazi ukuhamba besuka emsebenzini beze endaweni njenganalezi, kodwa uma bengavakashela amarenke amakhulu kube yiwona mhlawumbe amarenke la abazosiza khona ukuthi nabashayeli bekwazi ukuvaccinate. Nakuba lolu hlelo lokugoma seliqalile kwabaseminyangweni wezemfundo kodwa kusanokukhala ngokuhamba ngonyawo lonwabu ukugoma womphakathi. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eDlangezwa. Usomlando wasenyuvesi yakwaZulu ongoye kwaDlangezwa enyakatho nelekamthani uDokotela uZakhele Shamase uthi isinqumo sasenkantolo yomthethosisekelo ngecala lakwaShembe esivunuvela imisebe yelanga Shembe kasizoba nomthelelo otheni kunalokho ubona umduduzi nyazo lwezulu Shembe ezovula ibandla lakhe eceleni njengoba kunenqwaba emesekayo. Ekhuluma ke nethimba lezindaba le1KZNTV uDokotela uShamase uveza ukuthi lokhu kushiya isithombe esingesihle ngezinkantolo zakulelo ngokushawa kwindiva kuyinqumo zazo. Emva kweminyaka engaphezulu kwama-20 kumnomdonsiswane ebandleni lakwaShembe ngozohola leli ibandla kugcine kuphelile ukuqagula njengoba inkantolo yokudlulisela kwamacala ikhiphe phambili uhlangothi losethembe ezinhle nolwaluhola uvela msebeyela ngaShembe nongasekho emhlabeni. Kanti uhlangothi wasebuhleni oluhola umduduzi unyazi lwezulu Shembe lona lukhale ngaphansi. Usomlando wasenyuvesi yakwaZulu uDokotela uZakhele Shamase uthi ubona lesi sinqumo singeke sibe nomthelelo otheni kunalokho umduduzi unyazi lwezulu Shembe angasavula ibandla lakhe njengoba bebaningi abamesekayo. Baphumelele enkantolo ngosinqumo senkantolo kodwa baphumelelanga ukuthi bawine inhliziyo zabantu. Njengoba into esiyibona njengamanje sibona ngazathi kuzawuvele kube khona ukuqembuka ukuthi khona elinye futhi ibandla LAMANARAZETHA futhi kodwa eliholwa unyazi futhi kuqhubeka kube isimo singashintshanga ngoba bashilo vele nabaholi bakhona bathi hayi ngokwabo akashintshi lutho bakuzwile akukho kusha bevele bekulinde lokho kwenzekile. Ngakohlangothi olungapha bathi bona hayi sichaza ukuthi
ngomthetho sisekelo webandla uma ungamfuni umholo osebekiwe njengamanje chaza ukuthi isule ebandleni. Into esiyibona ukuthi sibona ngazathi manje kuzoba khona iqembu elisha eliyimele elihamba nonyazi basaleka abawene enkantolo okuyinkomba nokuyi-warning futhi nabantu nabanye futhi abathatha into bazithe enkantolo eyimene njengalezi. Singabalo lapha indaba yasendlunkulukazi ukuthi akulula ukuthi ungawina into enjengalena enkantolo. Nakuba isinqumo senkantolo esiphumile kodwa kubukeka labo bohlangothi olukhale ngaphansi abaholo umduduzi unyazi lwezulu Shembe bengeke basishaya indiva kwazise bakholelwa kunyazi. UShamasi uthi lokhu kukhombisa ngokusobala ngezinkantolo zakuleli ukuthi azihlonishwa izinqumo zazo. Into esingayibona nje manje ukuthi sibone njengoba bese ngishilo sibone unyazi liphuma na 75% ebevele uhola basaleka basalawo basha njengoba bebesele mhlambe bekhona isigejana esithile singasala nabo kodwa nje isinqumo senkantolo asisho lutho sibona futhi kuzodeleleka nesithunzi sazi inkantolo ukuthi siyayikhipha inqumo abantu bangayihoyi indaba yezinqumo zenkantolo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Usomlomo kamasipala weTheku weziwethusu usenxuse kumphakathi ngokuthi ke weseke osomabhizinisi bendawo ngokuthenga imikhiqizo yabo. UThusu usho lokho kade ke kwethulwe ngokusemthethweni umkhankaso kalomasipala obizwa ngeBAHLOMULE okuhlose ngawo ukuthuthukisa umnotho wasemalokishini emcimbini obubanjele ICC eThekwini. Kwethulwe ngokusemthethweni umkhankaso obizwa ngeBAHLOMULE Invest Local okuhloswe ngawo ukutakula osomabhizinisi abasafufusa kanye nokutakula umnotho wasemalokishini ngaphansi kamasipala weTheku. Lokhu sangemva kokuthi umasipala weTheku wathula uhlelo ohlose ngawo ukutakula umnotho waseyindaweni engaphansi kwawo kulandela ukushayeka kwawo ngenxa yegciwane iCovid-19 elaphoqa ukuthi kuvale nezwe. Ongosomlomo walomasipala uweziwethusi uthi umphakathi awubaxhasa osomabhizinisi bendawo. Sithi ke siyabagqugquzela abantu uthi bathenge kubona. Sizobalekelela ke ngokubaxhasa njengeTheku kodwa sizohlanganisa futhi nezinye inhlaka zikahulumeni njengo Trade and Investment, Department of Trade and Industry, no Proudly South Africa ukwenzela ukuthi sibathuthukise kanye nezinye inhlaka ezikhona emphakathini ezingabalekelela ukuthi bathuthuke. Nathi ke siyagqugquzela ke njengemphakathi yaseThekwini ukuthi sithenge kubona khona umnotho uzoba khona la. Uzobona ukuthi abaningi babo baphuma emalokishini. Masithenga kubona sisebenzisa bona kwizinto esifuna ukuzenza emalokishini ushuthi nomnotho uyakhuphuka namathuba emisebenzi ayavela. UThusi uthi bazoqhubeka nokuthuthukisa amabhizinisi amancane emphakathini ukuze kuzokhula nomnotho. Imisele ngokuthi sigqugquzele sifake emaphepheni abanye mhlambe bengazwanga nale yanamhlanje. Sibagqugquzele ngokufaka emaphepheni omkhandlu na kwi-social media ukuthi bazi ukuthi iTheku linalo hlelo ngoba asifuna ukugcina ngalaba sizoqhubeka asifuna futhi ukugcina ngokuthi ingoba kune COVID sifuna kube impilo yethu yala eThekwini ukuthuthukisa osomabhizinisi abancane bathuthuke ukuze sikwazi ukuba namabhizinisi abakhule babe namabhizinisi amakhulu alocal sizothenga kubona. Omunye wasomabhizinisi obayingxenye yalomcimbi uWise uthi ufisa ukwandisa abasebenzi ukuze kuzophunguleka umsebenzi abhekene nawo nanjengoba esashoda nangendawo asebenzela kuyona. Ukuthola indawo eright yokwazi ukusebenzela especially ukwazi ukuhlangana nama clients wakho because every time I need to meet ne client fanele ngiye restaurant angikwazi ukulisemlazi client so fanele ngiye restaurant ukwazi ukuthola indawo right for ukusebenzela kungangisiza kakhulu futhi ukukhulisa ibusiness. Enye into engicabanga ukuthi ingangisiza kakhulu ukwazi ukuba nestaff esinye ngoba ikhona nje njengamanje software engibhizi ngayo i-procurement si automate the whole processes where procurement processes abawenza especially government mayizokhipha ama-10 those processes were automate wonke but angakayiqedi isoftware cause ngiyi-one. So ukuba neteam mangakhona ukubuilda neteam engakwazi ukusebenza nayo kungayenza umehluko omkhulu futhi kungacreate imisebenzi nase South Africa. Ngodebokho Sibisi wezindaba ze1KZNTV eThekwini.
Lo ukhulumela kumasipala uMhlathuze enyakatho lekamthani uMduncelana usenxusa umphakathi ukuba uhloniphe kakhulu kunakuqala umthetho womgwaqo ugweme ingozi. Lokhu kulandela ingozi ehlanganisa kamalolo amabili okungelithwala kwenhlabathi nekamasipala uMhlathuze eqoqa kuDodi. Kuzokhumbule ukuthi ngeviki ledlule kwaba nesigameko lapho khona imoto eyashayisa iphoyisa lomgwaqo wamasipala kuMhlathuze nelagcina lilendulele liphakade. Le ngozi ke ehlanganisa amalolo amabili yenzeke emgwaqeni uJohn Ross Highway eRichards Bay namuhla. Lona umgwaqo John Ross Highway eRichards Bay ngaserobhothini laseMondi usalunje emva kwengozi ehlanganisa amaloli amabili elithwala inhlabathi nelikamasipala uMhlathuze eliqoqa kuDodi ngenkathi eshayisana. Lapha kulimale kanzima ababili abayiselolini lakwamasipala nabaphuthunyiswa esibhedlela bosizo oluphuthumayo. Kanti lo ukhulumela lo masipala uMhlathuze uMduduzi Nqalane usenxusa umphakathi ukuba uhloniphe umthetho womgwaqo ukugwema izingozi ezifana nalezi. Esifisa ukuthi sikunxuse kubashayeli bomgwaqo ukuthi banakekele ngaso sonke isikhathi baqaphele yonke imithetho yomgwaqo ngoba ingozi nengozi oyibonayo isuke inobudedengu obukhona phakathi noma amaphoyisa ezokwazi ukuthi a-investigate ukuthi kwenzekeni njengamanje kule ngozi esikuyona kepha kuyabonakala ukuthi phakathi kwabo kukhona oshaya irobot. So siyafisa siyanxusa kubona bonke abashayeli ukuthi bayilandele imithetho yomgwaqo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika uThabani Maphumulo eRichards Bay. Injengamalungu eqembu lomculo wokholo umlazi gospel choir babeleke esigodlweni kwakhangela amankengane ngonhloso yokuzilahla kwisilo sakwaZulu misuzulu ngokubulawa kwabesifazane kanjalo ke nalabo abathandana nabo obulilo obodwa okudlangile kakhulukazi ke malokishini akhe lidolobha iTheku. Umsunguli leli qembu usakhile mathe uthi babone kubalekile ukuyonxusa ke isilo njengoba ke imizamo yakwasidlodlo ibukeke ingasizi kangaka njengoba zilokhu iqhubekile nokwanda igameko zalolu hlobo. Amalungu eqembu lomculo wezokholo elizinze lokishini umlazi eThekwini umlazi gospel choir asebenzisa ikhono lawo lokucula ukudlulisa umyalezo ongenami ngokwanda kwegameko zokubulawa ngesihluku kwabantu besifazane kanye nalabo abathandana nabo obulili obufanayo eyilokhu zande njalo emalokishini akuleli idolobha. Isigameko sakamuva esokubulawa ngesihluku wesifazane obethandana nabo obulili obufanayo elokishini laseLamontville. Umsunguli waleli qembu usakhile mathe uthi nakuba inhloso yohambo lwabo bekungiyokhala ngokudlula emhlabeni kwesilo samabandla uzolithini kaBhekuzulu kanye ke nebaba bukhosi ushiyiwe Manfombi babone kungcono ukuphinde basebenzise leli thuba ukuhlomlisa intsha ngolwazi lwesintu njengoba ibhekene nezingqinamba eziningi. Isizulu sithi lugotshwa lisemanzi kusho ukuthi kufuna siyifake lento yobuntu yokuthi umuntu akamazi omunye umuntu esemncane ukuthi emekhula sesinayo into ethi sinaba obaba nomama bakusasa kusho ukuthi kusasa labantu bamaZulu likhona ngoba sibabamba besebancane kusho intsha ukusebenza nentsha lento iyenza ukuthi kumina ithi sibuka ukuthi ikusasa lizobe linjani labantu abashasha uma basibamba kusemanje. Into ebaluleke kakhulu ukuthi basebancane asibafake lento yobuntu nonembeza nokwazi omunye umuntu. Ngesikhathi leli qembu litheleke esigodlweni kwakhangela amankengane lamukelwe ngenye yezinduna nakuba inhloso bekungiyonxusa isilo ukuba silekelele kulesi sihlava ngesho ke okangangeze lwakhe ubengekho liduduze amazinyane esilo kanye nabomndeni ngeingoma ezinomyalezo. Umalume wesilo okunguye oqaphe esigodlweni uzokaliswe amazwi enjabulo ethi ke kuyabathokozisa bengumndeni ukubona ukuthi isizwe kasibalahlile. Uthi ke bayafisa ukubona intsha izisondeza ibambe iqhaza endlunkulu njengoba kukuningi engakuhlomula. Sizizwa sithokomele kakhulu ukukhombisa ukuthi isizwe siyabona ukuthi ubukhosi baso abucishile ubukhosi baso bukhona noba liphumile ilanga iphumele wonke uZulu naso sonke isifundazwe sokwaZulu ngaleso zathu ke sizwa sithokomele ukuthi bakwazi ukuthi balandelandela lapho khona unomthebe wabo. Ngasentsheni njengoba kuyinyanga yayo le bengingakhuthaza ukuthi njengaloku inkonzo isematholeni uma ukuthi intsha iyabuka ilandele imvelaphi yayo kuyosenza isizwe sihlale sakhekile siyisizwe esiqinayo ukuze nama lokhu kudlula abadala kodwa bona bevuselelekile bezazi ukuthi imvelaphi yabo eye. Izinyane lesilo esisanda kukhothama okangangezwe lakhe umntwana uLungelo Zulu unxuseke intsha ukuba izibandakanye kwezolimo njengoba lakuleli libhekene nengwadla yesibalo sentsha eduve emakhaya ngenxa kontuleka kwamathuba omsebenzi. Kufanele intsha iqonde ukuthi noma izimo zinzima izimo zingabonakali kahle ukuthi kuhamba kufika kuphi kodwa kubhekele ukuthi lapha emakhaya silima kanjani imbewu ikhona
kwezolimo bayadedela futhi nokuthi kukwazi ukugandaganda basize lapha abangasiza khona. Izimo njengalezo zingasiza. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubikuntomo khona Mvubu. Lo inhloko esikoleni samabanga aphezulu endaweni yaseNgonyameni kwaSikhwama High uLinda Goge uthi ukunikelelwa kwabafundi abayi-15 ngomfaniswano wesikole kuzolekelela kakhulu ekuqhubeni kokufunda njengoba ke phambilini bekunzima kakhulu ukufunda nokufundisa ngendlela efanelekile. Kwazisa iningi labafundi lapha ke livele emndenini entulana okholele kuthene ke bangakukhuthaleli ukuza ke esikoleni ngenxa yokuzenyeza ngokungabi sesimeni komfaniswano wabo. Iphephandaba lomphakathi sivubele intuthuko ibabele esikoleni samabanga aphezulu ezinze endaweni yaseNgonyameni kwaSikhwama High School nalapho beliqhuba khona umkhankaso walo ukubuyisela emphakathini ikakhulukazi ukubungaza inyanga yentsha. Loyo inhloko yomnyango kulesi sikole uLinda Goge uthi isimo kasisihle kulesikole njengoba sebebhale kwaphela inki benxusa umnyango wezemfundo kulesifundazwe ukububalekelele. Sihlale sicela njengoba ubona ngale ukuthi kunanamagumbi amanye okufundela angekho esimeni sokuthi kungafundelwa khona. Bekade kusetshenzelwa kuwona kwase ukuthi ngokuncipha kwenamba yezingane ngalesikhathi esingaphambili athi ukuma ukusebenza abantu ke bafike bawavandalize njengoba nje. Bake bafike ke nabeyinhlangano ezihlukene nabanye bemkhandlu kahulumeni babo abantu abazobuya. Sisaphindele siyacela njengoba sivela kanje nanombani ongasafaka isandla. Siyacela ukuthi aphinde asondele. Enye into ekisixake kakhulu esinenkinga yayo kakhulu kule ndawo yethu eyamanzi. Siyafisa nje mangase kube nanoma ilupho olunye usizo singalithola ukuze amanzi ahlale khona ngoba nako kuyasiphazamisa. Uthola ukuthi izingane akaziphekeleki njengoba kuyisikole esiphekayo. Mazingadlanga ngalelo langa sekufanele isheshe igoduke. Bayi-15 sebebonke abafundi ababenenhlanhla yokunikelelwa ngomfaniswano okubalwa phakathi izicathulo, ama-uniform nokunye okuningi. Umfundi aphile Mkhizo ngomunye wabahlomlile utshela intatheli yeziko leyindaba ukuthi-ke iningi labafundi balapha livele emndenini engathathi intweni. Uthi-ke ukungabi sesimeni kwengqalasizinda yesikole sabo ngabagqiza iqakala njengoba bona beyikhandla kanzima-ke kwazise baphokophele impumelelo. Bangafika basilekelele nge-infrastructure yesikole sethu thina into esizoyiqinisekisa ukuthi sobenza babe proud sibanike le mphumela le abayifanele bakhombisa ukuthi sibonga ngana. Sithanda ukubonga ngaleli thuba esilitholile namhlanje ukuthi kube khona abantu abaphosa isivivaneni bazolekelela labafundi laba abaphuma emndeni engakwazi ukuthi ibathengele i-uniform ephelele. Umsunguli wephephandaba isivubele intuthuko uMakhosi Mngoma uthi-ke basemkhankasweni ugqugquzela intsha ukuba ikhuthalele ukuthuthukisa ikusasa layo. Ngakuhle ukuthi-ke mhlambe-ke uhulumeni asiphose nesandla la thina singakwazanga ukulekelela khona ukuthi-ke alekelele kakhulukazi emaklasini. Ngave kubuhlungu ukubona ingane yomuntu omnyama ifundela eklasini elingena umoya elingena imvula. Kulokho kuye sikubuke sikhathazeke siyanxusa ukuthi uhulumeni neminyango irelevant ilekelele lezi izikole esuke sihambela ibone futhi ukuthi izidingo zingakanani la ngaphandle. Ey'ndabeni ze-1KZNTV kubikuntomo khona Mvubu eThekwini. Usomatekisi ophinda abe umculi kaMaskandi uLindani Shisela Nsimbi Ndimande wasendaweni yakweSakamthetho empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi kuyicwecwe lakhe elisha elihloko sithi yozala nkomoni ugxile kakhulu kuyingoma enomyalezo okuhlanganisa nokukhuza ke ihlamba sodlame olubhekiswe kubantu besifazane kanjalo nezingane. Ekhuluma nabezindaba uveza ukuthi ukuba ke sembonini yamatekisi akakumphazamisi nakanci emculweni wakhe. Ubuphume ngomningi bawo umphakathi wasocilwane empangeni enyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ukuzokweseka umculi kaMaskandi wakule ndawo uLindani Shisela Nsimbi Ndimande ophinda usomatekisi ngenkathi ezokwethula i-album yakhe yesibili entsha esihloko esithi iyozala nkomoni. uNdimande uveza ukuthi kule album yakhe yesibili ugxile kakhulu kwizingoma ezinomyalezo okuhlanganisa ukulwisana nesihlava esibhekiswe kwabesifazane. Khona ingoma ke la otrend number 2 ethabantu besimanje lapho lekusuke khona sikhuza khona udlamo lwenziwa abanyoza ukuthi bafethu kubona lesimama ukuthi umuntu akusho ukuthi umuntu umekho ukuthi kushiye sekufanele uthathe isikhalo noma usiyamezakalisa ngeke umuntu nawe umsuqhula noma usuqala kusho impilo akusho ukuthi usho umuntu sekuphela kokuphila. Bekunamaqembu ahlukene kaMaskandi abeyingxenye yokwethula kwaleli icwecwe likaShisela Nsimbi okuhlanganisa uNdoni, uSaliwa, uZamani, UNGOKUZINAKELELA, ongqongqoshe nabanye abaningi.
uNdimande uveze ukuthi ukuba usomabhizinisi akumphazamisi emculweni wakhe. Unina waleli ciko ugqugquzela intsha yendawo ukuba isiki iphethini kushisela insimbi ingagxili kuzinto ezibhedayo okuhlanganisa izidakamizwa. Lokho kwenza ushisela kube ukuthi igenge lekhulayo njengamanje iyabona ukuthi into enhle kanjani yomculo ngoba isikhathi esiningi ingane zanamhlanje seyithanda ukuyinikela otshwaleni kodwa ngiyabona ukuthi mayingase ithathe lento ethathwe ushisela zingaba kahle. Injabulo ibibhalwe ebusweni kubathandi bomculo kamaskandi kule ndawo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika ukuthi abantu maphumulo ocilwane empangeni. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 14 rand 18 cents kwidola laseMelika bengu 19 rand 75 cents kupondo waseBritani bengu 16 rand 93 cents kwi-euro yase-Europe kuthi intengo yegolide yonime $1,779.64 cents ounce kuthi intengo ngoyela ongahluziwe yona ime $75.56 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Wonke amehlo azokubethe njo kumdlalo wakusasa weCAF Champions League phakathi kweMpofana Kaizer Chiefs neWydad Casablanca nokumdlalo omlenze wesibili. Impofana ziya kulomdlalo nje zinethemba lokwenza kahle kwazise kumlenze wokuqala ke kuhambeni zalinenebula leli iqembu. Uma ke Impofana ziunqoba nomdlalo wakusasa lokho kuyobe kusho ukuqopheka komlando njengoba ziyobeke seziyibekisela indawo kumdlalo wamanqama lomqhudelwane. Kanti kwenzeka lokhu nje nohulumeni wasezweni iMorocco lapho ke kudabuka khona iWydad Casablanca useyethemisa ukubaphonsa ngonsumbulana bangu-127,000 wamarandi umdlali ngamunye baleli iqembu uma ngabe bakwazile ukunqoba iChiefs kusasa kulomdlalo ozokubusa enkundleni yase-FNB eGoli. Ake sibheke nasi isimo sezulu esikalendele kosukwini lakusasa. Empangeni izobalela nje amazinga okushisa u12 kuya ku24 degrees, eThekwini u12 kuya ku23 degrees, eMgungundlovu Ndongazibomvu 6 kuya ku22 degrees, uLunda Mashona kwaGqikazi nakwaNongoma eHlalankosi 8 kuya ku24 degrees, eCobhe neMantente kohlokozo koGudla ucingo kwelamabhena enyawo 2 kuya ku19 degrees, siphethe ngeFilide eNyukasele eMadadeni eNtshenteka naseMondlo kuyosha phansi lekwaHlathi u5 kuya ku23 degrees. Nina bakaMkhumbi igudluka sibone amakumgedlela okwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.